Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu nginqanje ngephuzo matshitshi qomani. Bathi umfane ngiphandle semncane odaka bathi daba uthi mdalandi cha bamsukela bakithi ingane ehlaza cha. So angithemba ukuthi insizwa ziyaphila. Hayi cha ngiyaphila mina. Ngiyaphila. Umuntu besanyamalele. Bengisavivinya bafowethu. Bengisavivinya ngempela kodwa cha ngibuyile. So makade ungibhalelile sengikhona mfowethu. Sizolungisa udaba lakho. Khulileka nje ugcwala ubhavu. Mawuthanda ungazongikhumbuza ukuthi hayibo wembhemu ngangibhalelile la yabo khona sizokwazi ukuthi silungise ngokusheshsha. So ngiyathemba niyaphila bafowethu. Cha ngiyaphila. So namhlanje ngithanga ngikuphathele nje isiqeshana nje esincane singaka engithembayo ukuthi khona uzokufunda kusona and uzosithokozela kwasona yabona and sizokuvula amehlo somewhere noma ke ngithi nje khona la ozosizakala khona yabona. So isihloko salesiqeshana nje sithi nje kodwa siboniswa. So ngizofunda nje ngendlela engizozama ngayo ukuthi uyasizwa kahle yabo. So nawe ngizocela ukuthi ulalelisise kahle khona uzokwazi ukuthi hayi sithini. So sithi kanjena ke kodwa siboniswa. Usiboniso insizwa yasemakhaya eyafundiswa kahle ukuthi kumele iziphathe kanjani esifazaneni. Ukuthola intombi kwagcina kungaseyona inkinga ngoba wayesazi ukuthi akufuneke amagama amnandi. Ukubingelela umuntu nje bese uyaxoxa naye. Asikho isimanga. Njengoba uhlezi ungizwa ngisho kanjalo ukuthi cha asikho isimanga mfowethu. Ukubingelela nje umuntu ukhulume naye, uxoxe naye, nabona. Hayi ukuthi uyoze nje ushaya amagama impela azomdida ingqondo cha. Ngoba ngeke ngithi mina mawufuna ubufakazi balokho. Likhumbula le ntombi wakwaba nayo mawukuthi awunayo njengamanje. Wawuyithole kanjani? Amathuba amaningi. Awuzange uzushaya amagama yadideka ingane abantu yabona nje yavela yaqoma semthani. Cha, wakhuluma nayo, nahlangana waxoxa nje nawe ayibingelela noxoxo, wathatha inamba ukwabe kusukile ke indaba. Yabona. Nahlela ukubonana kanjalo kanjalo. So nje ngoba iyo lento edala uvalo mfowethu ngohlezi ngikuveza lokho. Lento ukuthi kufanele ube namagama amnandi, kufanele ube bukhalo olimini, ukhulume naye, ushelele, suka. Uxoxa nje nomuntu, thatha inamba. Khona ngizowazi ukuthi niphinde nihlangane. Hayi ngokwemvelo ngoba ngihlezi angifuni lo mhlangano wemvelo enithiwa senihlangana samoya. Hawu unjani? Hayi ngiyaphila. Hayi ngijabule ukubona. Cha. Hlela wena ukuthi kwenzeke. So indaba iqhubeka kanje. Wayezithola izintombi emakhaya, waze waya edolobheni ngokwemfundo. Lapho wafike wahlangana noPinki, intombazane ependa ubuso. So intombazane ependa ubuso efaka imakeup, yabo. So ke wayeqala ke ukuthola intombazane ependa ubuso ngoba lezi zasemakhaya zazingayingeni leyo. Wachazeka kakhulu kuPinki. Ngendlela ayesemthanda ngakhona usibonisa uPinki. Waqala wenza into ebengayenzi ngaphambilini. Yokuthumelela intombazana ama-message ekuseni. Kanti nokubuka ama-romantic movies nama-soapies kakhulu kube nomthelela. Njengoba uhlezi ungizwa ngithini kuwena ngithi qaphela inkondlo. Yabona abahayi benkondlo. Lo muntu uhlale phansi wacabanga ukuthi ukuze yamsana olayini kufanele athini. Yabona. So inkondlo yothando leyo. Akusho ukuthi wena nawe sekufanele ube namagama uzowafaka la ekhanda. Mawuhlangabezana intombazane washaya arime kahle kamnandi kanjalo cha. Ngoba wenze njalo soba nenkinga ngempela. Futhi nje kwaba isibindi sokuthi uyakuyena ngeke uzobe naso. Ngoba uzosaba ukuthi ayingisuke ngibhede. Mase ngibhedile bese yabo yonke leyo nto. Qaphela ingoma lezothando. Suke kubhaliwe lapho. Especially kodwa ke qaphela lama romantic movies noma ama drama lawa okushela ngoba usubona insizwe iphethe induku izidweba nomuqa phansi igame impela yabona nje ubani oke wambona enza leyo nto manje esikhathini samanje sama 2000 hlobo
2000 leyo mangalo ukuthi awukhosi yami ungenwe yini lo muntu lona wenzani nange ufuna ukungigqema ingozi ubhizi uyagiya nenduku la yabo. So yavula amehlo. So indaba ithi ke okay, ngelinye ilanga wakhetha ukuvuka ekuseni ngabo 5 wabhala ku WhatsApp yabona. So into abengayenzi le before, but ngenxa ukuthi usiyamthanda kakhulu Pinky yabona, waqala wenza into abangayenzi before yabona. Wathini ke uvuke ngo5 wabhala ku WhatsApp uthini ke uthi ke good morning Pinky, enjoy your day, I love you. Ubhalela bani? Ubhalela uPinky. Okay, uma uPinky efica le message ekuseni wajabula kakhulu waze wenza i-screenshot waposta kwi-status sakhe. So to Pinky eposta kwi-status sakhe phela ukuthi hawu wazi wathola i-message emnandi evuka nje ekuseni yabona. Uma ebona uSiboniso i-status sa Pinky wayibona le message ifakiwe ihambisana no heart, wajabula uSiboniso waze waya ku Play Store wayodownloada i-app yama messages asekuseni umuntu othandana naye. Okay, uSiboniso wacupha i-alarm yango 4 seku4 manje 4 AM ukuze ezovuka kuqala kunoPinky asende i-message futhi emnandi. Angithi phela uyenzile lento, wayesebona ukuthi hayi uPinky futhi uyachazeka and uyawathanda lama message asekuseni. Okay, ake sibone ukuthi kwenzakalani. Siboniso day 1 lo ngo 4 AM uyabhala ke WhatsApp, a new day has begun and I am already so excited and happy because we will be spending this day together. Good morning beautiful. Wayibhala lapho. Wavuka uPinky wayibona le message waphendula, no thank you babe, morning to you too. Kuphendula bani? uPinky. Akazange ayiposte kwi-status le message yesibili, kwamkhathaza kancane lokho uSiboniso. Okay, uSiboniso uday 2 ngo 4 AM sekuday 2 futhi ngakusasa uyabhala ke insizwa le ithini ke, let this morning bring you only pleasant feelings, better than you no man on earth, you are my tender miracle. Wavuka futhi uPinky wayibona le message waphendula, thanks. Okay, sekuthiwa manje thanks. Ithini indaba ke owakumxaka kakhulu uPinky ukuthi lesingisi esingaka usithathaphi uSiboniso ngoba umkhaya lo ongakajwayeli futhi usanda kufika edolobheni kodwa manje isingisi asibhala la yabo. So uSiboniso okay, uSibonisa akaphathekanga kahle ebona lempendulo ebandayo eqhamuka kuPinky, kodwa akaphelanga umoya yabona nje uPinky wavela wathi thanks yabona, kodwa ke lensizwa ayiphelanga umoya yaqhubeka. uSiboniso uday 3 ngo 4 AM usethini ke manje, people say that morning can't be good, I do not agree, every morning I meet with you is amazing, good morning darling. Wavuka uPinky wayibona le message wayesekhathele njalo nje evuswa ngesingisi esingaka futhi esingaphumi enhlizweni. Phela kwakumcacele ba uPinky lokho, wavele wayifunda kodwa wangaphendula. Uma uSiboniso evula idatha lakhe ngabo 6 AM akungenanga message eqhamuka kuPinky. Angiphela uPinky ujwayele ureply reply kwini kwi-message lesuke isendobani uSiboniso. Okay, kwaba kubi kuyena lokho ebona futhi ngangeni message ngo6 kodwa waziduduza ngokuthi mhlambe uPinky
akakangeni ku WhatsApp. Kwashaya u7 lutho impendulo yosuku eqhamuka kuPink. Wavele wangena ku WhatsApp uSiboniso. Uma ethi nhla kwathi akazishaye phansi ebona engaphendulwanga. So imessage ivuliwe kodwa no reply. So bambluthikile ngamanye amazwi. Wacasuka impela emva komdlandla ongaka evuka ekseni ngo4 ebhala egcwele ubuthongo. Qaphela-ke kuthiwani manje-ke iphutha esivamise ukulenza thina zinsizwa ukuthi uma sithole intombi enhle umqondo uvele udideke bese uyathamba uyiphathisa kwe-celebrate. Rest assured naye uzoqinisekisa ukuthi ukuphathisa okwefeni yakhe ngoba wena umenza i-celebrate lakho. Akufanele kube njalo. Amantombazane wathathe ngendlela efanayo. Ngobani? Buka lengane ezishaya kakhulu ngawe. Yona awuyiniki sonke isikhathi sakho. Buka le wena ozishaya ngayo kakhulu. Uyinika sonke isikhathi sakho kodwa yona iyakubhampela. Hlakanipha, ungazikhathazi udela ubuthongo bakho ufane noSiboniso, insizwa ethambile ethumela ama-message ekseni. Alikho icala ekuthumeleni i-message ngalelo langa uma uzizwa kanjalo. Kodwa uma uzokwenza njalo uzoba nenkinga. Uma ungakholwa qala namhlanje uthumela ama-message ekseni. Ubone ukuthi ngeke kuphele isonto usuyisicefe esizitshwayo na. So ileso siqeshane bengithi angikuphe sona namhlanje engithembayo ukuthi sizokuvula amehlo somewhere, yabona. Ngobani? Alikho icala njengoba kushiwo. Alikho icala ekuthenini usende leyo good morning text. Kodwa akufanele kube ihabit nokuthi into yenza every day wena njalo ekseni. And into ebhlungu-ke la kulensizwa ukuthi lamazwi angaka ayenjani engaqhamuka enhlizweni yakhe. Wa-download i-app, download i-app, uyathatha nje ama-message wafuqa pink, wathatha wafuqa pink, yabo akusuke enhlizweni. Nakhona ukwenza njalo, yabona. So into mangabe uyenza njalo noma ngathi umnandi kanjani kodwa into mangabe uyenza njalo igcina isinjani ingasemnandi, yabona. Njengoba ngike ngikwenzela isibonelo ngamanzi. Amanzi abalekile. Khona uma uzothatha ibhakede lonke ufuna ukuliqeda uzoba nenkinga, yabona. So bengithi angikunikeze lokho namhlanje. Ngithembisa ukuthi khona la ufunde khona okuncane. And futhi njengoba ngisho ukuthi nje uma ukuthi ubungibhalelile khuleka. Sizodila nayo udaba lakho. Ngiqinisekise nje ukuthi uyasizakala. So ngixolise kakhulu ngongatholakali lesikhashana kade ngingekho bengisabambekile ngempela and ngiyathemba ngelinye ilanga soke sikhulume ngalokho, yabona. Kodwa ke ngithemba uzwile and izokwenza ngendlela efanele. Shabuke mfowethu.